Ngiyasizwa malume, bafuna ungishaya into engayenzanga. Hamba kubona. Malume, ngiyathembisa ngitshontshanga mina ifoni. Uma ungayintshontshanga ifoni, nithathe obaba. Kaze walahleka ifoni la ekhaya. Indaba kulahle ifoni wena kusevashe wena. Malume, ngicela ngikhulumela nabo. Ngitshontshanga mina ifoni, ngilonisela. Hayibo, angikwazi nokwazi ufuna ukukhulunyelwa yimina hamba. Sengiyitholile ifoni yami, bafana bami, ibisekhabetheni. Okay ma. Yekele leyo nto. Uma seyitholile ifoni. Zama usinda la mfana yazi. Aphinde uvakashe ekhaya wena. Uqala into yakho ngingagezwa silokusela nje. Besokwazi mama phela. Umuntu akanangeni. Mhlawumbe nje ukuthi afona nami ufuna udayisa athenge ukudla. Ah. Bana ngizaqonga. Ungihlanyeli. Kukuphi kini? Lokhu nje khuphuke njalo ngiyoze ngifike lenzima oluhambo lapho lode ngifinjiwe njalo ngibekelwa nemithi sekuvuka nembango kodwa ngeke ngivume mina ukwehluleka ngoze ngifele khona lana ngisazofaka umoya. Ena ngeke ngivume mina ukuhlehlele bangibushele emumva laba ngisazofela kubona. Akukho kudlula ukufaka amandla ngibekezele bengigqilaza umfana osebenza ukwikhandla ngikose ngifike mfuma phela ngikho buthakathaka sithe samzanda mawala banye ngathi bayangithanda lapho inthanda ijula ikhanda. Thatha ithuba uhlale nami, awungazi ngumuntu njani kodwa uyangijaja. Ubaba. Mina malume. Oh, wena sel. Ngena. Sawona malume. Malume, ungidlala ngaso apha nje uyazela isikimu. Malume, ukephi zonke lezi nsuku? Ufike ngawu-7 la malume ungekho. Hayibo mfana, ufike uzokwenzani la? Angizokuvakashela malume. Hayibo, uzovakashela nomngane wakho yini? Awuyena umngane wami kodwa umalume wami. Yazi wena. Ya, suka kumina. Awusho ke mshana. Wena ubavela igama lakho. Igama lami nguNkanyezi malume. Malume, right kodwa? Ngiright, why ubuza? Usabona yini malume? Hayi, ngiyabona mina Nkanyezi. If kuwukuthi uyabona, ngenzani manje? Hey malume. Usungibhedela la wena. Amalume wami ngiyakucela. Okay, ngibambile Nkanyezi. Angisaboni emehlweni. Ngathela amafutha. Ngathi wena ufika la ngangisesibhedlela. Sorry malume. Pho malume uzogada uba? Uphi uma wakho? Uzogeza uba? Cokuhlala nawe malume. Ngizokugada mina. Cha, ngiright. Bazothi nje kini usuhlala emzini yabantu. Angeke basho lutho malume, ngiyacela malume. Ngithe cha. Okay malume. Ubusidlile malume? Ngicela uvule eshalofeni Nkanyezi. Uyothenga isinkwa nophulu nespaza. Yabuya manje malume. Indaba Nkanyezi angasadlali nathi. Nkanyezi uyanuka akagezi. And uhala too much uNkanyezi. Hayi bo njalo. Uhlalaphi lo Nkanyezi? Angikwazi lutho. Mfundisi, oh uthukile sisodwa sithola ama-reports. Ey awusheshe wena. Have nukwa naye lo mfana. Ayi strong nalo mfana shame sengifisa ukwazi ukuthi ulalaphi udlani kuphi. Abanye bayamupha ukudla nayizolo nje uma umbizile amupha ukudla. Oh shame is-Arab sinukayo. Sawubona malume. Yebo Nkanyezi, uyaphila kodwa? Yebo malume ngiyaphila. Indaba pho kwangathi awukho right Nkanyezi. Ngi-right malume, khululeka. Uze eduze kwami Nkanyezi. Khuluma nami Nkanyezi. Wenze njani? Izingane mina ziyangihleka. Wanathi mina nginamuntu. Ngikhona nje mina Nkanyezi. Ngiyabonga malume. Nkanyezi. Why ungangitshelanga ukuthi awunamuntu? Soya manje siwumndeni wami Nkanyezi, siwubhuti wami omncane. Hawu ngempela ngiyabonga malume. Nkanyezi, ya ngale khona ubhakho khona, uzobona khonani phakathi. Ngibona iy'ngubo mina la malume. Ezakho lezo iy'ngubo Nkanyezi. Ezami malume. Ezakho Nkanyezi lezo iy'ngubo ngiyakupha. Uma malume ngiyabonga. Nawe uyeke Nkanyezi ungibize ngomalume, igama lami mina nguZipho. Okay ngiyabonga malume Zipho. Malume ngiyaxolisa anginaso isipho for wena. Hayi cha Nkanyezi, angidingi isipho sakho mina. Usuyisipho sami already. Senginobhuti omncane. Ngiyabonga malume bhuti Zipho. Bengisacela ukugeza la endlini yakho khona ngizokwazi ukulinganisa izingubo. Nkanyezi, sengizocela ukugeza kini. Khona ithala lakhe lisha bhaka. Yeah. I've been looking all over the places and I didn't get nowhere. And it's harder, yeah. And it's getting hard, life is getting tougher. I don't wanna suffer. Part of me, I'ma die. Looking for the guala.